Ngiqikelela ukuthi uma ungumlandeli we-channel, I mean uma uyilunga le-channel, le number ayisebenzisa kusona lekuseni kuya-5 ntambama uyafona WhatsApp, uyafona kusona yini kuya-5 ntambama kuphela. Uma ungumlandeli we-channel noma ungayibhala i-comment, kodwa qikelela ukuthi uyafona futhi emva kwalokho so that ngizokuphendula la ngiba naso isikhathi ngihle ngingabi naso isikhathi yabona. Sibheke u-Onezwa Bhengu. Sawubona mkhulu, bengisacela undichazele mina ndiphuphe ithuna likadabawo lisisha livutha. Ungibiza ngomkhulu. Kahle ngupastor weningi kodwa kunenkinga. Number 1, uphuphe a grave that was burning. Yabona. The grave was on fire. Number 1, ngokwesintu uma uphuphe ithuna sithanda njengophawu uma ngathiwa liyavutha, liyasha, ngoba lokho kungasho ukuthi kungenzeka umufi akeneme ugcwele intukuthelo nokucasuka okungakaxazululwa njengamanje kudinga ukuthi nikulungise nina ukuze umufi elale ngokuthula. Lesho ukuthi ake nibheke ukuthi akukho enikwenzile nina okuthinta umufi kwase kumphakamisela mhlawumbe ulaka nentukuthelo yabona. Noma-ke kukhona abakhanga ngethuna lapha ukuze liphakame sethukuthela phela. Kodwa-ke 2, kwesinye isikhathi uma uphuphe ithuna uphawu uma ngathiwa liyavutha, ngoba le nto isho ukuthi kungenzeka kunenkulumo engagezekile kahle ethinta umufi, edinga ukuthi ngathi ngihambe libe sinehlambuluka, yabona, ihlambuluka ngoba abanye abantu bafa kanti kunezinkulumo ezasala zingazange ilungiswe noma abantu mabafa bayongcwatshwa kusale kunokukhuluma okudinga bese kuyalungiswa yabo. Okay. 3, futhi uma ukuyithuna kuwuphawu olungaba lo uma livutha ngabe lukhomba ukuthi kungenzeka kunamaphutha nemikhuba noma izingxabano zomndeni eziphazamisa umufi ezenza angaphumuli ngokuthula kodwa bese iphakama ngolaka. Kuyenza ukuthi abanye abantu la khaya baxovane, baxova umndeni bawuhlanganisa kukhulunywa nje bese lento iyamthinta-ke manje umfowela amathongo, iyamnyakazisa. Uma kunjalo lungisana inkinga. 4, kuyenzeka uma uphupha futhi ithuna kube uphawu uma livutha lingabuye likhomba ukuthi kungenzeka kunabathakathi abaganga ngalo leli thuna likamufi. Manje ubufike iyona ndlela sekhombisa ngayo intukuthelo nokulwa nalento eyinsebenzo yokuganga kwabathakathi esuke beyenza bona. Siyabonga-ke ilokhu esingakusho njengamanje okuseyithebeni. Bam.